womshana ngathi mina womshana umalume uMthuqasi ngina 20 years ngashadelwa ngumele umfazi nje oyedwa womshana angikhathele ngiyabhubha womshana kushubile hey umseleku abafazi abangaka womshana ifo yonke itotoloza kumele nje ilokhu imile womshana itotoloza nje kumele ilokhu imile womshana futhi uyabhupha izikhuthazi womshana phela nazi izikhuthazi womshana zihambe zikugqilaze zihambe zikuvithiza hayi bamgugisa labafazi womshana bamkhokhobela bamele womshana babhace ngobonda bamncikile bamhlela imbashalala womshana ayolele ndoda yogukhizwile womshana kuyishubele nangu noma ngwabe womshana na uzenza indoda ushayela indoda yakho umthetho yabona nje uyenayo impela nje ubonayo cha umvithiza impela ke loyo hayi kukhona ukuba indoda laphana kumsiliku ubashana ulithwele ijombolo ubashana kusida kuyehlela lo Joe Blair Mthuqasi